owesifazane megana engesesizinto isigcawu sakhe asibi ngaphandle usinele emagcekeni alomuzi agana kuwo ngoba akasesinto intombi kuphela ephelele egana isayintombi egcwele ngikhulu yabo lo muntu usele emagcekeni akazele njalo ingoba busaphelele umntombi ba bese sinile emagcekeni alomuzi aganela kuwo lo osayintombi into siyaphuma isigcawu sakhe ke ayoma lapha abukwe yizwe esile isidwaba sibhincayo futhi asibi sihle siba sifika ngenhla kwedolo lona ogana engesesizintombi isidwaba sibhincayo siba sezantsi kwedolo ngoba kufanele amantsweba akhe avele kubantu intombi kuphela efanele sibona amantswebayo ngoba vele ushada umuntu ophelele emntombini bakhe yabona isigcawu sakhe ke leso siba ngaphandle sentombi salongo esintombi into isigcawu sakhe siba ngaphakathi emagcekeni alomuzi aganela kuwo injalo nje le singayiphambanisi kodwa esikhathini samanje ke seke ukuthi magano abantu mabeganana sister nje njoba mhlawumbe unayo ingane ngazo bese kuthiwa isigcawu sakho silapha kuphunywe kuwe esigcaweni kube ngafanele kuphunywe ukuphuma nesigcawini kuyingesesizintombi nisesukile isigcawu yebo phela isigcawu kuma umuntu oyintombi intoba kwethu egala nensizwa wena semasosheni wena kodwa manje kwashobani yabona uyayizwa into eshoyo intombi into hayi angizwa ngathi anizwa ngiyiphinda le uzwa intombi into eganana nensizwa manje nazo ke insizwa ke esikhathini samanje ayisekho insizwa sevale umuntu intombi phela imali yokuganana nensizwa uma ngabe ungasesiyo insizwa okay kodwa intombi isigcawu esentombi egcwele phama isigcawu esentombi egcwele phama futhi nayo le ntombi lena idlulile kuzo zonke legaba lezi ekudlula kuzona ngengubalo memulo yebo uyakhuliswa umuntu esifazane yakwazi lokho angithi bo kuba khona inkinga intombazane engakhuliswanga kuba khona inkinga mingakhuliswanga hayi umemulo uyakhaleleka uma kwakuthenjisiwe ukuthi lo mntwana mekwafika esigabeni esithile empilweni yakhe wafika esigabeni esithile uyokwenzela umemulo awulona isiko kodwa umkhubo omuhle okujabulisa intombazane leyo uma ngabe yebo sabona uma intombazane njani uma intombazane uyise wentombi ngizwe kahle ulelekise wentombi lo akufanele uyise wentombi ayenze lo memulo uma ayethembisa ukuthi mntanami ngiyokwenzela umemulo uma uyohamba uzufika esigabeni seminyaka ethile empilweni mhlawumbe athi mekwahlanganisa u21 ngiyalinganisa ngoba la esintwiko sikobantu abantsundu asinawo unyaka thina ukuthi faka uze kube neminyaka emingaka into yabamhlophe le ukuthi iminyaka emingaka ubaba wakho uma ngabe negculise kusuna 25 years 25 mayigculise mina iminyaka ayikalile ukuthi mntanami kule minyaka osukuyona manje na 25 ngizochoma uphaphele gwalagwala bese ekhipha inkomo esibayeni inkomo yekhwepha zakhe akayebi ngokuyithatha kumkhwenyana umusulotsholo akalindi ukuthi mzuwana ucele ngoba irobhani leyo ukuthi uma usuzocelwa wena bese kuthiwa inkomo yomemulo izodonswa kumkhwenyana leyo empeleni nje akufanele yenze kumele kube inkomo ebifuywe la ekhaya empeleni
kubo baba wakho ekhiphayo athi ayikhombe esibayeni mntanami ekade idipwa la ekade idipwa iyaziwe neslip inkomo neslip yabona uyangizwa inkomo neslip usediphu yazi ebikade ikhuliswa la ekhaya ikhishwe esibayeni sala ekhaya iyona-ke kufanele ubaba ekayikhiphe akwenzele ngayo umemulo hhayi le ukuthi ayithathe kumkhwenyana elobolweni cha irobhani le yaqhamukayo emva kokuhamba kwesikhathi esintwini ayikho into enjalo bese kwenzela-ke umemulo uma ekwenzela umemulo ubaba wakho uzocimela konyokolume hhayi noma kuthiwa usuyalotsholwa kodwa uzakocimela uzakolanda umkhonto njalo uzakolanda umkhonto konyokolume noma kuthiwa usuyalotsholwa noma kuthiwa usulotsholwe ngoba ubaba wakho okwenzela umemulo yabona wena uma sekwenziwa umkhehle emva kokuba sekulotsholiwe kumele umkhwenya insizwa lekuthathayo ikukhethe izokhipha inkomo nembuzi bese ugcotshwa intsolo ekhanda ngosuku lokukhehlwa kwawo umkhonto uzowulanda emzini lapho uyogalela khona umkhonto walapho awulandi komalume ulanda emzini okukhehla-ke lo futhi umkhehlo uzohamba kuyiwe esigcawini kusini kodwa-ke sawakhona-ke okwenziwa kwezinye indawo lapho khona kuthiwa siyamkhehla umakoti khishwe R2 sihamba naye siyamkhehla umakoti akuwona-ke umkhehlo loyo umkhuba waqhamuka ney'godi ey'thize uyayithola into eyishoyo umkhuba loyo waqhamuka ney'godi ey'thize uma kukhulunywa ngokukhehla umuntu usuke ezofaka intsolo ekhanda ngalolo suku abakhongi babuya nosuku ukuthi udwendwe lunini uzwe kahle uhamba nampo yeyizwa umkhehlo igaba umuntu wesifazane adlula kuzona kuyeke nje ukuzalwa ngoba umuntu uma engakazala wenzelwe imbeleko cabanga wenzela umsebenzi ungakazali emhlabeni usasesiswini inyanga ziyisithupha wenzelwe imbeleko imbeleko yenziwa phela umuntu enenyanga eziyisithupha ekhulelwe loyo bese uzaba bese kwenziwa ngala kwaZulu kuthiwa isiphande akuyona imbeleko empeleni ibirthday yakho leyo kwenzelwa ibirthday ngesilungu ayilindi uzube nonyaka uzelwe nje kahle bese kuyisikhathi sokuthi usungabona abesilisa sebengasondela bengakubona sekuyaqala-ke manje ubaba useyaqala usekhishwa imbuzi manje wenzelwa isiphandla that is a birthday-ke leyo bese uma umZulu uzobe usufaka isiphandla uma umSuthu uzokwenza ngendlela yesisuthu kodwa umcimbi owenziwa ingane isanda kuzalwa awulindi inyanga eziyi-12 imbeleko iba nenkinga vele isiphandla sibalulekile ihambe lento ongamenzela umuntu isiphandla imlandele yazi senziwe kungani senziwe isiphandla hayi ngoba kusekuvikeleka yabona ababelethisi basemoyeni ibona kahle hlana basuke betuswa kubongwa nakubona ukuthi umntwana ufikile kusuke kubikelwa leli gama liseniqamba umntwana bona base behleli belindile ukuthi umntwana yebo ubesingathiwa sonke lesi sikhathi lesi wafika emhlabeni wemukeliwe nusuke memukela umntwana ukuze ababelethisi basemoyeni behambe beyobikela ubaba owasidalayo umntwana ebeni usiphathise yena ukuthi simeseke esibelethweni sikanini usemshiyile uyaphila igama lakhe unoyibani bani aqanjwe lo ingakho ke sibalekile ke umsebenzi wesiphandla bonke labantu banegunya lokuthi bamenzele umntwana isiphandla komalume bayasenza sabe isiphandla ngoba umntwana ithonga la komalume likhulu kakhulu kuyena noma kusasekuganele uyacelwa nje umntwana bamhlabise naye lana kubo kumele enzeliwe isiphandla ngoba ila kubo kababwa khona umuntu omdala mayingasekho khona lenkinga ukuthi mhlawumbe yenziwe
noma ukuthi abasekho abantu abadala kodwa bakhona abantu uyenziwe umcimbi uyikayise umcimbi obalekile uma kwakuganene ukuthi mawufezwe la kababa ukuthi abantu abadala abasekho nina nikhona abanawo amandla ke abanawo amandla ukuthi bayenze imbuzi kuphela efunakalayo akudingeki into eningi ngisho ngabe kuthiwa ngisho akuthiwa isitamba sikho uma kukhona imbuzi yabona lo mcimbi awudingi into eningi namangani udinga imbuzi futhi uma umZulu wakhona kufanele ukuthi kahle kahle le yani nanga ngithi mina yokuqala kuphela zonke ingane ingane nengane phanda saka la uhlangothini lokudla komalume uhlangothini sokunxele thina nje sibabona ngalokho nje abantu abasebenzelwe bade bezimsebenzi mase libona sifake ngapha